Namhlanje ngabo 3:45 ngiye ngaphelelwa ubuthongo and then ingqondo yami yathi ayizolala, nomzimba wami wathi ayizolala, khululeka, maybe you're just feeling cold, I don't know. And then in my spirit bekulokhu ngizwa njalo ukuthi heya, ngilokhu ngizwa ukuthi kusasenjalo, kusenjalo, akukakashintshi. Wuwe okwenzile, kusasenjalo, akukakashintshi. Kusasenjalo, uwe okwenzile, akukakashintshi. Umhlaba usanjengoba wawudalile nezulu kanjalo. Amathafa nemimango namagquma nako konke kusasenjalo. Umfula impela kusadalwe nguwe, akukakashintshi. Akekho futhi omunye oke wafika wadala lokho wena obukudalile wakushintsha, ngoba amandla kuwe. Usahleli esihlalweni sakho sobukhosi esiyizulu, umhlaba usayinabelo senyawo zakho. Ngakwesokunene sakho kusahleli inkosi uJesu Kristu, kuye oyisango lokuza kuwe. Usawuye inkosi, usabusa, usaphakeme, usakhazimula. Impela kusawuye owanqoba ukufa, kusasenjalo, akashintshi. Kusanjalo, amafu usawaphendula imvula anetha athela umhlabathi owomileyo, ubonakala uphenduka udaka, akakashintshi umoya, sisawuphefumula ungene ngamakhala ushone njalo ekujuleni uyofinyelela lapha emaphashini ethu, nenhliziyo kanjalo isaliphampa igazi, izindlebe zisalapho kwakumele zibe khona, sisasebenza umsebenzi wokuzwa, amehlo asakwazi ukubona, ingqondo iyacabanga kanjalo nemidlinzo enhliziyweni, kusasenjalo, akakashintshi. Nguwe kusasenjalo, nguNkulunkulu othi siyoze siguge impela, ulokhu uNkulunkulu. Yebo, singofakazi, wawuNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, kanjalo nakuJakobe, nanamhlanje usanguye lowo Nkulunkulu. Kusasenjalo, akakashintshi. Nanamhlanje owesifazane usathwala imbewu yowesilisa, iphenduka ihlule esibelethweni sakhe maqede bese ibonakala iba namathambo, kuphenduka umuntu ahlale ngaphakathi, kube namanzi ahlala kuwaphile kuze kufinyelele iy'nyanga zokuba aphumele ngaphandle. Isisu sowesifazane kade sinwebekile sibonakale sesibuyela ngaphakathi, kanjalo lo kade ephila emanzini abonakale ephumela ngaphandle bese eyaphila nje engabi nankinga, engawakhumbuli namanzi abehlala kuwo. Kusasenjalo, awukakashintshi, usawuNkulunkulu ozwi lakho lisathobisa yonke imibuso, kukhothame zonke izidalwa zezulu, zisakhothama nazo kanjalo, nemvelo isabubula kuwe kanye nathi sisabubula kuwe. Kusasenjalo, amacala usasawathethelela, nezono zethu usazihlanza, akukakashintshi. Ngoba wena ukakashintshi, kodwa kukakashintshi-ke nakho. Kodwa ngingashintsha kanjani wena ungakashintshi? Ngoba uwena phela onamandla okushintsha konke. Akekho onamandla okwenza nokuguqula okudaliweyo ngaphandle kwakho. Ilanga lisaphuma ekuseni kanjalo kube yimini, nasebusuku kubonakale kuba mnyama, inyanga nezinkanyezi kusadedelana kanjalo. Kusasenjalo, akukakashintshi. Kusasenjalo, akukakashintshi. Ulwandle lisagubha amagagasi, lisashontshe njalo, lishintshashintsha njalo, libonakala liletha umoya ovukuzayo omnandi kwabanye bewuzwa begodola. Akukakashintshi. Njengoba walenza lwathi libe ingubo esibekela umhlaba kanjalo, kodwa lingasondeli ukuba liwumboze, lisamile lapho walibeka khona, kusanjalo. Nokukhanya kusanjengoba kunjalo, njengoba wathi akube khona ukukhanya, kusakhanya, kuyikho kuhle, kuyabonakala, siyakuthokozela, kusasenjalo, akukakashintshi. Akukakashintshi lutho, kusasenjalo.